Sanibonani wey'ngane zakwethu, ake nginimelele phinde futhi ngamukele kuyona i-channel amahamba phambili radio ingezi lami igama ngimfazi Ntuthu wakhumalo bathi ila sibone amakomenti ngane kwethu-ke uma ukuthi mhlawumbe usemusha leli khasi sophinde ngicela ngisho subscribe akhohlwe ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu inzima impilo enzeka emculo uMaskanda ngoba sometimes kube kwenzeka izinto laphana izinto ey'mpilo zabantu ezithinta laphana iy'mpilo zabantu in real laphana-ke iy'ngane zakwethu ikwazi eyayazwa kakhulu laphana-ke yake yakhipha i-albhamu kanjalo nayo laphana insizwa uNtencane MS11 laphana kungenzeka idedele ibhomu ebhangale umculi uNtencane. Kuzokhumbuleka ukuthi-ke labaculi bagcina sebambisene kwezothando laphana-ke kuNtencane-ke laphana-ke kunesihloko se-albhamu laphana esithenda ey'nkundleni zokuxhumana esithi diye baba womntwana laphana-ke abantu abakhule kakhulu ukuthi-ke engathi ile ngoma izobe ibheke kuyena umculo uMaskanda oqeda kukhipha i-albhamu eshisa ikhotha njengamanje laphana-ke esihloko sithi alingeni-ke laphana kungena uNtencane laphana-ke ingane zakwethu na uNtencane unengoma ayikhiphile kuyona le albhamu laphana engu-track number 12 ethi diye mawumntanami-ke laphana-ke laphana-ke ekakhuluma khona-ke engaye umawumntana-ke uNtencane laphana ukhiphile i-albhamu yakunyaka 2024 ehamba kahle kakhulu laphana ey'nkundleni zokuxhumana kuma-digital platforms laphana-ke ngane zakwethu-ke lekwazi-ke abantu abaningi basebakhuluma ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi-ke ingoma azoyikhipha angathi ibheke ngqo ubaba womntwanakhe okunguNtencane umfokazi Zondi-ke laphana ngane zakwethu ey'nkundleni zokuxhumana. Ngawo namhlanje kuthini okwakuphawula ngalolu daba ke sivele sidingide khona le ndaba laphana-ke siqede khona. Mina ngane zakwethu ngila-sponsor sengiphuma nje na kodwa ngiyanithembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezihamba phambili kwividiyo elandelayo. Kwakho ungilandela Facebook @radio inkeza ungakhohlwa ukusubscribe neziphatha kahle nibe nosuku lomnandi engithanda kakhulu.